lamakhosi eliphethwe inkosi uMathanga uhlalo wami. Bese ngibingelela bonke abafowethu nodadewethu abakhona lapha endlini. Ngizoba mfishane nje ngoba kuthiwa angixoxe kancane ngenhloso nqangi yokuba khona kwethu la. Mhlasimbe ngaphambi kokuthi ngingene kakhulu kuloko ngifisa ukubabaza enye into lapha Sondiya. Sike sakhuluma noKhuzani ngalento cathi ngenyanga edlule. Engifonele sikhuluma ngenye into. Sesibabaza ukuthi Sondiya hawu ushenge nakuba ephezulu lapha khona kodwa usakwazi ukuthi ehle aye phansi kweground. Abaholi abaningi inkinga ekhona basha namabhilidi, abanye bafela emabhilidini phezulu ngesizathu esisodwa ukuthi abasaconnectile nabantu abalapha phansi. Kanti inkinga umuntu ophansi wena okwazi ukubuka lapha phezulu ukuthi kwenzakala yini. Wena lapha phezulu awuboni ngoba vele phezulu. Labantu elibona abalapha phansi ababonakala bedelelekile iwona abakwazi ukubuka leli bhilidi lizobuka. Kodwa inkinga yabaholi abaningi